Sanibonani bazalwane, namhlanje nginithulela intshumayelo enamandla, intshumayelo powerful, the sermon of Pastor S.D. Gumbi, Dr. S.D. Gumbi, lapho athi ima kahle, be in a good standing with the Lord. It's so powerful, it will move your soul. Do not forget to like this video and subscribe so that ngizonithulela intshumayelo eziningi zika Pastor Gumbi nabo bonke abafundisi abavusela umoya wethu. Enjoy this video. Ngithanda nonke. Ladies and gentlemen, allow me to introduce to you the man of God, the man of the hour, the man of this generation, the man of this time, the apostle. Bazalwane, indoda esenzisa uNkulunkulu umhlaba wonke. Kade seGeneva nje last month, that month, nase London. In fact, if ngabe simbiza usethola ama doctorates ngithi awu 3 nakwese nase Egypt bamnikeza Egypt. Kodwa akafuna ukubizwa ngodokotela. He is the advisor of King Mswati. Ubizwa amakhosi. King Goodwill Zwelithini uyambiza. Nami ke bazalwane, he is my advisor in this ministry. Uyangakho uma ufuna indoda ene fatherhood spirit enothando, come to this man. Ukhona bonke abantu. Ngizothi akaniphathele, akaniphathele emidweni wasiphathele uthwasa lo weJML ngangamazi usindisiwe. Uthwasa ingane kaBabugumbi. Phela umsebenzi la kawenza weJML. Ladies and gentlemen, indoda evuswe uNkulunkulu etravel umhlaba wonke. Let us welcome the apostle, the prophet, the evangelist. Indoda ekhuluma ngathi yanenze ithi ushanephi uAmen. Indoda edume kakhulu ku radio Ukhosi ngeenkonzo zikaNkulunkulu nomuntu omusha. Ladies and gentlemen, let us welcome the apostle, the prophet, the evangelist, the pastor, the teacher, the international speaker, as well as the conference speaker. Une uyacula, une ingoma zakhe ayirekhodile. Sizonidlalela zona kusasa. Ladies and gentlemen, let us welcome Apostle S.D. Gumbi from Assembly of God, Standerton and Shaisa. Singahlala phasi. Sanibonani. Anisebahle JT Chelastaweni. Mangibingelele, ngibingelele bonke abakhona la. Ngibingelele isigodlo. Ngizwile ukuthi sikhona ngena lapha. Egameni lika Jesu ngibingelele obaba omama, ntombi nezinsizwa, bopotonono tutununu, bostakalane sisani, sanibonani. Bese ngibingelele onyawonhle abafundisi, ake nibazame ngezandla nabo bazalwane. Okukhethekile ngibingelele uSithole noThulani laba i-team yakhe. Bonke laba idudla lezi ya egameni lika Jesu. Kwamnandi ukuba siyabuswa. Cha, wenza into enhle Sithola. Ake niphinde nimzame bakithi. Ugumbi isibongo sami, ikhaya lilapha eStanderton eStanela. Le kwaMfuliyanuka ila ngihlala khona. Uma uya kwami kulula kakhulu, wehla nje ematekisini, kunendawo la kumamateksi kuthiwa kusesihogweni. Bese uyagibela uthi ngiyokwehla kaSathane. Ngikutshele ngey'tobhi zakithi phela. Na ukufika kwaSathane uzobona abafana bageza imoto, igama lala car wash, bathi phinda ukhulume car wash. Bese uyababuza ukuthi kaGumbi kuphi, uzothola. Ngasindiswa, ngiyasindiswa, ngiyosindiswa. Insindiso yami ile qhubekayo. Awayi amen. Namhla ngiyaxolisa sithola ukufika late nyana. Oh, ngiyabonga. Ngisuke late nyana le ngasekhaya. Ngiyaxolisa kakhulu. Ngizocela ukuthi kusasa ngizoqala ukukhuluma ngokunye. Namhla nginibingelele nje ngezwi. Ngizonitshela izaziso kusasa ngokuzokwenzeka ngelesine. Uamen ushone phi ke? Awayi amen. Ngicela ukubingelela nje ngezwi bese nginikeza kusithola inkonzo egameni likaJesu. Ake sifunde incwadi yeZenzo, Acts chapter 8. Lapha ku Acts chapter 8, cela uqala ku verse 23. 23, 24, mhlambe simela ku 26. Verse 23. Akusikho lokho kuphela, kepha nathi uqobo lwethu. Sifunda phi la? Chapter 8 verse 23. Uyabo lokho okufundayo ke akusiko kona kuphela. Liyakhuza le verse. Chapter 8 verse 23. Yes. Ngokuba ngiyabona ukuthi usenyongweni ebabayo nasekuboshweni kokubi. Verse 24. uSimoni wayesephendula ethi, nginxuseleni nina enkosini ukuze kungehleli lutho kimi lwalokho enikushiloyo. Verse 25. Kuthe sebefakazile belikhulumile izwi lenkosi. Ngiyabonga sisi. Yimi ngenza iphutha. Siqale ku verse 30 32 33 34. Noma ungaqala ku 33. Ekuthobeleni kwakhe ukwahlulelwa kwakhe kwasuswa. Ngubani ongalanda ngesikuzilweyo? Ngubani ongalanda ngezinkulungwane? Verse 33. Ekuthobeleni kwakhe ukwahlulelwa kwakhe kwasuswa. Ngubani ongalanda ngesizukulwane sakhe na? Ngokuba ukuphila kwakhe kuyasuswa emhlabeni. Verse 34. Kepha umthenwa wathathwa wathi kuFilipu, ngiyacela umprofeti ukhuluma lokhu ngobani na? Uzisho yena noma omunye na? Verse 35. uFilipu wavula umlomo wakhe eqala kulowo mbhalo washumayela ivangeli ngoJesu. Verse 36. Kwathi besahamba endleleni bafika emanzini. Umthena wathi, bheka nanka amanzi, kwalani ukuba ngibhabhatiswe na? Ngiyabonga. Salugcina ngalo 26 no 27. Verse 26. Kepha ingelosi yenkosi yakhuluma kuFilipu yathi, suka uye ngaseningizimu endleleni ephuma eJerusalema ehlela eGaza, yona iyihlane. Verse 27, wayesesuka wahamba, bheka nansi indoda yaseTopiya, umthenwa, isikhulu sikaKhadakhe, inkosikazi yaseTopiya, ebiphezu kwengcebo yayo yonke, ebifikele eJerusalema iza kukhuleka. Thank you. Yizwi lenkosi leli bandla lonke lizothi amen. Ake sikhuleke. Baba, siyabonga ngalo, sisuthise, wenzela ubuhle, uphakama, ukujula, ububanzi begama lika Jesu Christ Nkosi yethu. Amen. Are you still happy? Ake ngibone izandla abajabulile. Thank you. God bless you. Vele niyabonakala nibahle. Tshela umakhelwane mbingelele uthi sawubona makhi. Bese uyamtshela uthi umuhle makhi. Bese uyambuza lo mbuzo makhi. Hayi kabi. Usindisiwe noma usunduziwe? Mtshele makhi. Hayi kabi. Awu amen. Lamazwi uma ngikhuluma kanje ungasho ukuthi ngiyabanda. Abanye bazothi yo uyabanda mpo mpo mpo, kanti ngiyashisa bhe bhe amalangabi. Akuyi ngokugquma, akuyi ngokweqa, yabona, kuya nge-anointing. Ngibekezelele nje wena, bese uyabuka ukuthi kusuka namhla nakusasa uyibuke lento engizokhuluma ngayo, le ngizoyibeka nje noma sengihambile ayisuki, ngoba angingedwa. Usho mina uGumbi, GUMBI, angingedwa sis, khona umuntu engihamba naye. Ungangibona ungathi ngiyozela nje wena. Awayi amen. Kukhona umehluko mntakasithole phakathi kwe-praise and worship. Now isiZulu kanye nabekhethu laba, kakhulu isiZulu asibi namagama, ngazi sikhethu ke siphinde singishiye, kodwa isiZulu asibi namagama amahle phakathi kwe-praise. Qedela yabona uthulile, ngizokukhomba bese uyaphakama usho wedwa. Phakathi kwe-praise, konke thina sithi ukudumisa, kanti kuhlukile. When you give somebody a praise, unikeza praise ngenxa yezinto ozenzelwe. Nisangizwa? Ake ngibona abangizwayo, phamisa isandla, niphamiseleni. Niyangizwa ngempela? Uma nginikeza praise kusithole, kungenxa yezinto usithole qedela angenzele zona. But worship, udumisa ngenxa yalokho ayikho. Ukunikile noma kakunikanga, umtshela lokho qedela. Uyabona ke ingxaki sithole sihamba nabazalwane abayema bagcine ku praise. Badumisa ngoba kukhona bakutholile. Uma bengatholanga lutho noJehova katholi lutho. Kuhle kwamathi ngicela ukukhuluma. Thani wena khuluma, ngicela ukukhuluma. Kubawubua. Cela uthetha. Ikombela ubulabula. Kuhle kwenkosikazi enikeza indoda ukhisi mhlanzana iholile. Uma ungaholile ukhisi do. Gama lesivalo. Ukhisi do. Gama lesivalo. Na uholile. Khona umaskandi, uyazi labantu abangomaskandi bahlabela yonke into abayibona. Uthi nginele ngamnika imali ekuseni sengifile mnca, ngibathe ngemnca. Ngamagama awuthandi lo muntu. Uthandani bazalwane? uNkulunkulu senangena la ngazi noma bengizwa kahle. Khona into sithola ayithintile. Kodwa bengena ngizathi ngiyakhuluma nti ngiyahlanganisa. Awu amen. Athi greet your season. Ngizwe kahle. And welcome your season. Now, kwisizini kakuhlali kubuhlobo njalo. Nobusika bu sebashonephi, nobusika bu. And ungaphambani nesizini. Kuzofa wena. Yabo nje bakusebusika nje uphume ngezimbambo uthi mina umqemane, uphambana nesikhathi. Ubani ozofa la? Uwe. Vumela isizini. Lapha njengoba bengiseThekwini ngibizwa umshini wami. Yes, umshini wami uthi ngiyomkhulekela ke lapha estadium. Bafundisi benze inkonzo. Hlala ubusuku bonke ngilungisa amavesi nase ngifike endizeni simakade athi yekela yonke lento. Khuluma nganali ivesi Hebrews. uJesu nguye izolo, nguye namhlanje, nguye naphakade. Bese ngiyamangala ukuthi ingabe ngizofike ngithini kulo muntu, sengilungise kangaka. And le yanto bengilungisile inamandla kabi. Hayi inamandla kabi. Kodwa ngoba uNkulunkulu akayi ngezinto ezilikhuni, uthatha lokho kulula ukuze kufezeke intando yakhe. Nangifika lapha estadium seyima ayimbula usimakade lento. Uthi lokhuluma nami insuku ngazidala ukuthi zingahlangani. Izolo lihlale kwizolo, inamhla kube inamhla, nekusasa lihlale le. Kodwa bonke abafuna ukuyobona iWednesday kufanele bavume ubusuku banamhlanje. Uma uphambana nobusuku banamhlanje awuyi kuWednesday yakho. Ngingedwa vele la ithendeni. Nikhona. Uma ufuna i2010 ukubona ibhola likhatshwa la eSouth Africa, vumela ubusuku plus minus ukusuka manje more than 1000 webusuku bamalanga lokungena phuma ubusuku. Lobusuku bokungenayo lobu 1000 buvumele buze ngoba bukusa ku2010. Ungalwi nobusuku, bupromota wena khona la kukusakhona. Nawuphuma nje hamba lala, uvume ukuthi kusebusuku manje. Lala, L A L A, lala. Usethi lokhuluma nami, kodwa wena ke Msholozi uthi usimakade ngutshele ukuthi kusuka izinto zayizolo zabuya namhlanje, kwasuka nekusasa lakho ebekade lithembisa kangaka, nalo labuya. Kuhlangene izinsuku kuwe, and ngendlela izinsuku ikusasa lakho njoba libuya namhla lona lizomangala ukuthi njoba bengiqhakaze kangaka ngawe sewungilimaze ngani. Uma ke sekuhlangene into zayizolo zabuya namhla nezakusasa zabuya la, zizomangalela wena, akekho ongakusiza. Into zathi usuka uzothatha isibhamu usibeke la, kodwa ke khona indoda engiza nayo ithi mangutshele, khona indoda ebizwa ukuthi uJesus, ithi le ndoda uyiyo izolo, yiyo namhlanje, yiyo naphakade. Uma ngabe sowuxakwe into zayizolo, ifika le ndoda ithatha into zayizolo iyimukisa izolo, bese ithathe zakusasa izisa kusasa, ngoba angeke usalungisa izolo lakho, kodwa namhla ungalilungisa ukuze uye ku future yakho. Sanibonani. Ngangiqala ukubona le ndoda iwesitulweni ishaya ngedolo estadium, shaya ngedolo kwehla inyembezi. Oh my God, usimakade uthi ngizokutshela lokho nje ukuthi khona indoda ungaba thina abafundisi abanye siza kukhuphula, kodwa singakuniki le ndoda, singakuniki le ndoda. Njoba ngilapha nje ngizokunika le ndoda, yiyo izolo yiyo namhlanje. Awu, amen. Uyabona Sithole, imoto noma ingaba yintsha noma indala ingikhuba ngento eyodwa, one. Akunandaba ingaba yintsha qedela noma ingikhuba ngento eyodwa nje. Uma uzoyishayela ubamba steering, kukhona izibuko, 3 mirrors, khona isibuko la nala nalapha. Njengoba ushayela nje uthi ndla hey, awukwazi ukushayela ungabuki lezibuko. La zingikhuba khona ke zonke zibheke la ubuya khona, asikho nesodwa isibuko esibheke la uya khona. Uwe okufanele ubuke la uya khona. Uma uSathane ekukhumbuza izinto zayizolo bese uthi shut up, ngidlulile lapho, mina ngiyaphambili. Nisekhona? Noma kungaba makhaza likhithike, sifunani enkonzweni? Asizanga ngoba khona izinto asinike zona, kodwa sizomtshela lokho ayikho nje. Uyawuthola umehluko? Angithandi mina lekhaya, abantwana bami bayazi bonke bekhula, bayazi nje. Angifuni umuntu ngibe ubaba kakhulu mhlanzana ngiphethe amashokolate namayogurt. Ngibabona ukuthi bajabule kakhulu uma ngiphethe, elilanga ngize ngingaphethanga lutho nje. Bathi nabangihlangabeza bayovula ibhuti, bathola kugcwele amabhayibheli, bawathathe bawafake, bese bethu uhambe njani baba. Hey, kube mnandi kimi ukuthi ngingubaba noma amayogadi engekho. Angiphronyothwa, bamba mntanami, bamba bamba, angiphronyothwa amayogadi. Ngimkhulu kuneyogadi. Ungabuki mina ngamahle chocolate. Nini sangizwa kambe? Lithi iBhayibheli kwakukhona indoda, come class, kwakukhonani? Ngathi ngabe ngikhuluma le Swazini, khulume namaSwati. Kwakukhona indoda. Ikhona indoda. Khona la eAfrika, eEthiopia, umkhushi lo, umAfrika lo. Kuyacaca ukuthi eAfrika kwake kwabakhona ukuhleleka kwigovernment. Kule government lo baba wayeyisikhulu senkosi Candace, okwakuyinkosi ekade iphethe izwe kodwa engowesifazane. Yayine order icabinet yakhe ngoba le ndoda kwakuyena Trevor Manuel wakhona, Minister of Finance. Ingcebo yonke kaCandace yayiphethwe ile ndoda. Ingxaki wayenayo yinye mntakaJobe, yinye nje qha, wayengumthenwa. Uzongibona nakuphuma inkonzo. Umuntu ongumthenwa, angithi nje abantu bahlukene kathathu abathenwa. Kukhona abathenwe uNkulunkulu. Awungeke wenze lutho noma kudlula umfisha noma umudu sisi, akunankinga ngoba yena wathenwa omdala weinsuku. Akuthi khoshu kuthe cwaka lokishi lasemsinga cwaka. Kube khona igroup yesibili, lalele noma nilele, bekhona igroup yesibili ezithena yona. Mangabe bekade ngishumayela kubazalwane bamaKatolika, bebazosheshe bangizwa abaholi bakhona. La indoda nayiphethe ibandla izithena yona. Nisangizwa kambe? Kuthi njengoba ngiphethe lefa likaNkulunkulu, mangithi ndangibabuka kube mo brother nosisi bami bonke, kuze ngingaphazamiseke enkonzweni engiyenzayo. Uzithene, faka ama-hot club, bekhona befaka zonke igate, ezinye zingaqedwanga ukuthungwa la, azinankinga nethi bakhohliwe kuzithungwa nje, akukho nkinga lapho. Ungabe suthi tshela umakhelwane makhe hayi kabi, athi nakahamba sithi khexe ukuthi mayi babo, mayi babo. Kodwa ngoba lo mzalwane wenze isivumelwano namehlo akhe, hey, abangizwa Nkosi yami, wenza isivumelwano qedela, ngoba lithi iBhayibheli wokwenza isivumelwano namehlo akho, kungathi shu. Mina ngazi bahleka nesontweni ngoba ngisho imic khona bo brother imic yabo ikhuthele khuthele mic cela ukukhuluma bakhona nabosisi abayithandayo nakazi bahleka nabantu ngikhuluma ngemic ayithanda. Ube khona uhlobo lwesithathu labathenwa. Bamba mntanami, thenwa uqala othenwe uSimakade akazenzanga. Thenwa besibili ozithena. Thenwa wesithathu olinyazwa ngabantu. Njengoba iBhayibheli lithi lo kwakungumthenwa, wayekuphi kule ndidi? Wayengathenwanga uNkulunkulu. Sondela. Futhi wayengazithenanga yena. Wayefuna naye ukuthi abe nefamily. Wayefuna naye ukuthi abe nazo izingane. Kwakusiko lala eEthiopia. Umuke wakhethwa, appointwa ukuthi uzoba yiMinister of Finance. Fanele bakuthene. Uthenwa ngabantu. Uthenelwana ukuze nawusebenza nele ndlovukazi, nawusebenza naye ungathi uphethe ifa lakhe uphinde kube khona ifo olifunayo. Abangizwa lapho. So wonke umuntu ongena kule position ozoba la bamthena. So wayelinyazwe yena ngabantu ngenxa yeposition akuyo kule government. Kodwa noma elimele njalo wathi ngifuna ukuyodumisa uNkulunkulu. Wabophela inqola yakhe, bamba sondela sondela sengihlala phansi, wathatha leave. Akathathanga ne-sick leave ngoba maningi ama-leave, ikhona ne-maternity leave, khona ne-study leave. Kodwa yena wathatha i-leave engathathwa abantu, worship leave. Wathatha i-leave yokodumisa elimele, engazilimazanga, elinyaziwe. Kodwa kwangathi uthi uncedo lwami lusendlini kaJehova. Wabophela inqola yakhe ukusuka kule ndawo akuyo kuyofika eJerusalem, 830 something miles, single trip. Yabona yena kuthiwa 834 miles ulethe kwi kilometers, into ekude kabi. Nase kuhlanganiswa ukuya nokubuya kwakhe into ende kabi. Bamba bamba. Hayi ngoba khona enzelwe kona, kodwa kwathi noma elinyaziwe wathi ngisafuna ukuyodumisa. Futhi ke eyodumisa nje unengxaki la aya khona. Ingxaki yokuqala kayena umJuda, noma ekhona amaJuda ase-Ethiopia, abantwana baka-Abraham akhona phela amaJuda lapha. Okwathi nakuhamba uSara emhlabeni, uAbraham wathatha intombi yomkhushi lapha, uKetura lo akaveli nakukhalo. Oh Nkosi yami, ngamagama ngokweBhayibheli yinja, akanalungelo ngisho nokusondela, kodwa wathi ngiyodumisa. Okwesibili, ulinyaziwe, utheniwe, enivesi libhaliwe kuMoses, olimele ema, olimele ema, olimele ema. Mina ngisho ema, akangena endlini kaSimakade. Olimele ema, akangena ethempelini, kwakwazi konke lokho, kodwa waya khona. Wathi angizungena, kodwa ngizoma nje emagcekeni. Jesus Christ, angingoba khona ngenzele kona, futhi nala ngiyakhona, angisilo okhalo lika Abrahama. Okwesibili, ngilinyaziwe, ngilimazwe, ngima limazema, kodwa ngiyaya. Nebala wafika, wafike wema, badlula kuye abanelungelo lokungena, bangena. Yena wafika wabuka ubuhle nje, wabese bheka emazulwini, wathi nami ngikhona, noma ngingangenanga kodwa sengifikile, ngilinyaziwe kodwa sengifikile, sengifikile. Laba babenelungelo lokungena wesithole, bathi noma bephakathi bangasho nokusho ukuthi kukhona iminister la ngaphandle, bafunda zabi izaziso, kanti kunomuntu omkhulu la ngaphandle, uvinjwe ukuthi ulinyazwe ngabantu, vinjwe ukuthi ulinyazwe ngabantu, vinjwe ukuthi ulinyazwe ngabantu, vinjwe ngokuthi akazalwanga ngokozalo lika Abraham. Wema ngaphandle, kodwa kuma nje kwakhe bengamboni abangenayo, benganandaba naye abangenayo, bethi yini ke le into emnyama izoma la. Bangamfaka nasezazisweni ukuthi khona umuntu ohamba ukudlula thina la. Wena njengoba uhamba nje bengakufaka, bengakufaka ngezazisweni, sohamba enkonzweni. Azange bayifake le ndoda, kodwa kuma kwayo nokubheka kwayo emazulwini kweza uSimakade. uJehova wayeka leningi eliphakathi, wabheka lo linyaziwe. Lathi noma likhona ivesi lithi olimele ema, ema. Simakade wathi noma kulotshiwe, kodwa lo ngiza kuye. Akazange alinyazwe yimi, akalinyazwanga, akazilimazanga, ulinyazwe ngabantu, kodwa khona into eshoyo ngale kwamafu khona umdala weinsuku. Ngizobonga wena. Uthi uDavide, hey Davide wake wenza umhlolo ebazalwana, ke nginixoxele. Davide wathatha ipulpit, wayekela ukuyibhekisa ebantwini. Ipulpit wayithatha wayibeka emphefumulweni wakhe, wathi wemphefumulo wami ake ubonge uJehova nako konke okuphakathi kwakho, makulibonge igama lakhe. Fika ngiqeda uverse 2, phefumulo wami bonga uJehova, ungakhohlwa. Ngoba into eningi ebamba abantu namhla kulesikhathi ukukhohlwa. Athi umshumayeli wemntu omsha, khumbula, ngoba isifo sokukhohlwa sisukile kubantu abadala, sazongena ebantwini abasha abakhohlwa ezinye izinto, bakhohlwe nje umdali wabo, khohlwa umdali wabo. Awai amen, awai amen. Ake uthi izandla. Modimo Riboka Moshanta wena awuhambe. Modimo Riboka wena ntate Riboka wena Modimo Amen. Wabashiya begcwele uSimakade endlini, waya kulo yedwa. Wabuka wathi ake ngilalele yena, ngeke asuke kude kangaka, elinyazi engazelwanga ngokokhalo lika-Abraham. Uthini kimi? Ore ke bona ke boka wena, ke batla o jwetsa, ke batla o bolella, o ntate wena. Hayi uyatshwana le wena kwasemandulo, wawukade ukhona, ukhona, uyoba khona kuze kube phakade. Ke boka wena ntate. Uzima nitshudubaza, uzima uSimakade sikhulaphatha, unguye nginguye. Akunandaba abanye bakakubuka kwathi umsana lo, athanda amaNdebele ukuthi umsana lo, kodwa entabeni kaJehova kuyabonelela. Riboka wena ntate, riboka wena, riboka wena, riboka wena ntate. Sayibona kusasa. Wathi nakabuya umkhusha Wathebuya Simakade wayesegijima wayogibela umvangeli omkhulu uPhilip ebambe enkulu imvuselelo kugcwele behlabelela belinda umshumayeli kanti uSimakade somkhulu sokhulume naye shiya lemvuselelo khona la ngikusa khona futhi uSimakade uyazi wasiza azange athi ngikusa kumuntu omnyama uboyizoyeka naye Philip baba awunafe ngiyeka abantu bengaka ngiye kule ndoda emnyama igibela imbongolo yayo nayo inqola yayo iyale Afrika umthatha uJehova umbeka nje wathi yima la ayi kumnandi ukulalela uJehova yema indoda angazi kule khona eme kulo mhlambe kwakhona abanye abafana bezocheck intombi zabo bathi lo baba yena umele bani wathi simele intombi zethu bashaye imakhwela abafana phuma into into zabo abayimele lo yena ulokumile yeah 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 akunandaba abantu bangangihleka kodwa ngime entandweni kaJehova akubonakali lutho la ngime khona kodwa nongayingeni uyozayingena Qhamuka inqola Simakade wathi bheka khona lapha enqoleni nangumkhushi weyinwele eyimfishane ubuye eJerusalem ujabulele nje ukuthi ngiye ngafika ngema kanti ukuma kwakhe sozophendula uSimakade hamba uyoma bedlala abantu enkonzweni hamba uyoma nje wena beqomana khona la ibandleni hamba oma abanye bathi beshumayela bashumayele beneyintombi zabo khona la wena hamba uyoma Iboka wena ntosi Iboka wena nta Iboka wena Ake ngikuhlebele umuntu ozoshesha ahambe emhlabeni ubonakala ngendlela aphila ngayo umuntu ozoshesha afe nje ubonakala ngalendlela ohamba ngayo ophila ngayo ophethe lo mzimba uJehova akunike wona ubonakala ngendlela owenza ngayo ukuthi uyahamba lo asimzamele ubani uB3 asimzamele uB3 uyahamba phela lo indlela nje ophila ngayo sibathe siyakhuza hey akuhanjwa kanje ngangekho ebusheni babo ngidla ubusha babo budle kodwa kusasa buzodla wena nomuntu ozophila impilo ende emhlabeni umbona ngendlela ema ngayo la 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 People going out, people going out. Intanga zakho ziwohloka amazinyo asala wakho. Phela 70 years. Intanga zakho ziqale zingasakwazi ukuhamba. Kodwa wena ngoba ume kahle. Uthi uDavide nakaqala amahubo chapter 1 ubusisiwe umuntu ongahambi ngeziluleko zabantu. Bayaluleka babi kule insuku. Awukezwa yini wena? Sokuthiwa namadoda washadane wona wodwa. Uyabona nje ngikhehlana nje nami. Ngiyazilungisa. Akwazi akwaziwa ngizothi ngihambe eGrobestad. Kuqhamuke elinye ikhehla lithi ngiyafa ngawe wegungu. Iboka wena nja. Iboka wena nja. Iboka wena nja. Ake ushona mina. Uyafuna ukufika ku-8 years. Uyafuna ukubona izizukulu zakho, ubone nabantwana babantwana bakho. Yima kahle. Yima kahle. Yima kahle. Noma ushumayela. Yima kahle. Vala izipho. Uyivale nayifika phezulu uyehlise. Abanye bayayivala kodwa uyibona ilokhu imile, ubona ithi iready. Iziphi le? U-amen soshona phi ke lapha? Yima kahle. Busisiwe umuntu ongahambi, ongemi. Kuya ngokuthi uhamba phi, uma phi, uhlala phi. Uhlala nobani, uma nobani. Qhamuka indoda eqhamuka ifunda kwaIsaya. Uthi simakade ngikulethe kulo. Akumchazele lento ayifundayo. Wayimisa inqola. Wathi awusho uyayizwa yini lento oyifundayo? Uthi umkhushi ngingayizwa njani kungekho umuntu ongichazelayo? Kungekho umuntu ongichazelayo. Uthi uPhilip uJehova ungilethele lokho ngizokuchazela. Wahlatshwa ngenxa yamacala ethu. Walinyazwa ngamanye amagama. Noma wena boyibona ukuthi ulimela ukwazi ukungena, sewunolungelo lokungena. Ngoba kulimaleni kwakho khona indoda eyalinyazwa. Walinyazwa yena ukuze singasayiphileli thina, kodwa siphilele yena owalinyazwa ngenxa yethu. Yikwethi zanini kimi nonke enikhathele, zanini kimi nonke nenilinyaziwe, ngoba mina ngalinyazwa kwaba kanye, ngavulela bonke abalinyaziwe. Uthi umkhushi ngizwa kahle. Wathi nakabona amanzi, wathi nawo amanzi kwalani, ngisale ngibuyela ngiqedelele worship lift yami kahle, ngiyiqede ngenelisiwe, sengingenile nasemfuleni ngoba sengizwe kahle. Kukhona indoda emanxeba nxeba, kukhona indoda eyakhafulelwa ngenxa yamacala ami. Sengivala. ukuthandaza nawe. Xolela labantu abakulimaza. Akunandaba noma bangakufaki ku program yasenkonzweni. Xolela labantu. Xolela labantu. Ngisuke eLondon ngendiza. Ngibheka le Geneva. Fike ngihlala iviki ngiyaqeda. Laba la eGeneva bathi khona umfundisi waseGhana esifuna ukuthi siwazise yena. Gibela nali ithikithi hambe Amsterdam. Ngibele ngiyohlangana nawo Kingsley. Inkosi le yagcotshwa le. Kune channel yabo nje lapha. 102 kulaba bane DStv. Leyo 102 leyo abazalwane laba badlala la. Yikuzi uzitori zakhona nje kuhlangene ama Nigeria nama Ghanaian kodwa benzela lapha eNigeria. Asipheli isitori sakhona uJehova angafakwanga. Ziyakha zonke ngihlangane nayo ke Amsterdam le ndoda. Kube mnandi yagcotshwa yaba inkosi. Yayekela ukuba inkosi yasemhlabeni yathatha iBhayibheli uJehova akhuluma nayo. Wathi amboshumayeza abantu ivangeli. Yekela lento. Awu amen. La ngize khona nangisuka la Amsterdam ngiyojika eRome. Ngizoconnect iSouth Africa. Kwenzeka isimanga. Sisuka nje indiza isuka nje eAmsterdam. Indiza zakhona zingathi zi kubhala amagama KLM ngathi zi kwesibhakabhaka kodwa ku light yilezo ndiza. Ukusuka nje phasi yavele yenza umhloli indiza seyilapha. Kwangathi gijima emagadini emadongweni kwadlikizeka kwaba yilona lo uyabona nasekuphuma nalama oxygen kusuke sokonakele ke lapha. Kwawimpahla u20 minutes kwenzeka lokho indiza ungathi yawa kwafana ne10 hours. Bengamemeza abantu, uyazi abantu nabazofa benganathemba. Akumsindi ukubona amahlo bawakhiphe ungathi inkomo. Bememeza la. Angihleli nentombi. Ngiyacabanga yam French ngoba ekhuluma isiFrench kakhulu. Yena ke wavele wangixaka ke ngoba mina ngangiyithandaza. Uyabona nase izinto zizimbi kakhulu uthandaza ngolwimi lwakho. Awukakhali na usakhala ngesingisi. Hayi lutho. Nasekonakele kahle ukhala ngesikhethu. Nami ngayithandazela ngesizulu sami. Awu Nkosi. Nawubone ukuthi sengiqedile. Kuhleke baba. Futhi ngizofa kahle kuseduze ke la. Bothi beshona phansi mina ngidabule ngishona nje. Asuke lo akhumula ibhandi. Ngesikhathi ukuthi wabophani ngempela bayakhuluma la ukuthi injinini angazi kwenze njani. Kuthi wabophani yena akhumula ibhantshi azohlala phezulu kwami. Wangibamba. Bengitshela unkosikazi. Ngithi mntaka Ngubeni yangibamba intombazane yomlungu. Uyazi ngamangala. Ngithi kanti abantu nabazohamba emhlabeni abafanani. Uyabona kuyahanjwa usafuna inzotha. Ufuna inzotha kuyahanjwa. Walala la phezu kwami. Hey wangibaba. Hayi ngabona ukuthi angikhuleke nje. Ase ngithi baba uma ngabe amadimoni ke la. Sathane ufuna kunqamula icebo lakho. Ngenxa yami makusinde bonke labantu. Basinde bonke laba. Abanye sebafake lezi zinto. Lokukwehla la. Ngathi nangithi amen. Wamuzu amen. Lo sesifubeni sami. Anangithi amen. La ngoba bengihlele ngasezimpikweni zendiza. Ophikweni la ngabona umlilo ongakanani. Indiza iyasha phela. Nangithi amen athi lo. Wasizama isingisi. Wathi, are you a Christian? Hey. Would you pray for me? Ngathi before ngoba ngihambe ngibhaxeka izandla nje. Before I pray, have you heard about Jesus, the Savior? Anginankinga ke la. Sakhuleka sesiqede ukudlulisana kulo ndawo. Naku la ngize khona. Nayifika yehle Rome indiza. Bangithathe ngiyongena. Sithole ngalala kwelinjani ihotela. Soloku umhlaba wadabuka ngikaze ngilale kule hotela elinje. Wake walibona ihotela, i-TV ithi na ubukela izinto usofikelwa ilokuthi uye kule yandlu leya. Leya. Awunangxaki. Kukuwe ukuthi lento oyibukelayo usafuna ukuyibukela yini, uyachanela iphinde ingene ngalo iphinde kuro. Nawuthanda uyayekela uyiyele kule yandlu. Uvulela i-TV ukule yandlu. Angaze ngibukele i-TV ngise toilet. Bengiqala ukubukela i-TV ngise toilet. Ngapha ngithi haleluya, ngapha ngibukele. Hayi. Naku la ngize khona. Angithi ngisagcwele le yandumiso. Nethi nangithi ngizolala nje. Emnyango gogogogo. Futhi ngolaka. Gogogo ngithi ngabe ubani lo sowazi ukuthi ngila? Hayi ngiye i-security. UmKorea ndodende umKorea. Say there is fire in your room. This room is burning. Hayi akho mlilo la. Ngenani bangene. Abuka abuke. Athi no, le hotela silibuke ku computer. Computer ithi kuyasha la. Kuyasha. Kuyasha. Ngilibele. Ngoba vela ngikho la. Ingqondo ihambile. Hayi akho mlilo nawe uyayibonela. Ahambe. Nangithi ngiyalala ngiyabona 45 minutes babuye sebabathathu go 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 go. Say your room is burning. There is fire here. Are you smoking? Ngithi no. Wathi computer ithi kuyasha la. Bekusakubuya kimi. Bengivele ngisendizeni. Ngesikhathi ngibona umlilo. Bekusimakade khenekha lenjini. Sengehla nomlilo. Ngingena nawe ehotel. Abantu abangiboni ngiyobonwa ikhompyutha ukuthi khona umlilo la. Naku la ngisekhona. 3:30 ekuseni. Hayi lapho bafike bangiqeda ke. Go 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 go. Sebaningi la, sebaphethe nalezinto zokucisha umlilo. Sir, your room is burning. Ngithi kahle ngingumntwana kaNkuluNkulu. Wakhala lo muntu umKorea. Wathi njengoba ungibona nje ngasuka ekhaya Indonesia, nathi nangisuka kwakuyi-24 zika December, ngathi ngifika la ngizofuna umsebenzi, kanti ngeyi-26 kuzofika itsunami. Family yami nabantu abami nonkosikazi baphela. uJehova wangisindisa, kanti ufuna ukungihlanganisa nawe. Oh my God, oh my God. Sebaphethe lezinto. Nasiqeda ukuthandaza nalo, angihluphi ni. Thandaza ngesiZulu sami nje. Igama lika Jesu. Amehla ayavutha lapho. Igama lika Jesu. Beka isandla, amadoda asaguqela. Nabaphuma nami ngiphuma nabo. Negawuni yami ngimala ngaphandle. Lo le ku computer akhulume ngalokho. Athi hey, khohlwana. Lo baba nakaphuma lo mlilo awukho lo. Ikhompyutha sengibone kahle njengoba niphuma naye, nakungena yena, nakungena yena kunomlilo. Umlilo. Uyabona lo gumbi ome phambi kwakho, akusayilo yagumbi loya. Loya ungcwatshwe endizeni. Wabese uJehova engikheneka, khona isikhathi angibekele sona ukuthi ngizokhuluma le ndaba, ukuthi yima kahle, ungemi njengabo bonke abanye abantu, yima naye. Athi umhlabelelo wecilongo, ifuna inkosi ekusithekeni, uhambe nabantu babone uhambiso kwakhe. Yima kahle, yima kahle. Ah, kuyameka. Abantu bezigila imikhiba yabo, bethakathana phakathi enkonzweni, bebanga izikhundla, kodwa wena ume nje. Ume nomdala weyinsuku. Kulezi insuku ngizwa uJehova eminingi ngakimi. Kulezi insuku ngizwa uSimakade ehamba nami. Ngimbonile ukuthi kanti usangithanda emhlabeni. Akunandaba abantu bangangidicilela phasi, akunandaba ihlobo zami zingahamba zonke. Asho njalo umehlabelela uTimothy wencandweni, athi he, asikho isihlobo esihle njengawe Jesu, msindisi wami, ngiyohlabelela ngawe kuze kube phakade naphakade. Yima kahle, yima kahle. Ngikucela egameni likaJesu. Kwenze njani usithola dabule amazwe amangaka ezela? Phela le thende liyahlonishwa ngale. Ningaboni nini ngoba ihlalo zinje. Le thende kuyagcwala ngale. Kodwa ngoba uJehova ugibele phezu kwakhe ukuthi ake uze la, akuyi ngeningi labantu. Kukhona abantu uNkulunkulu afuna ukwenza intando yakhe ngabo la. Khona abantu uJehova afuna ukubathinta, khona abantu uJehova afuna ukubaphula. Mhlamba lizelanga bonke abantu lethende, lizele wena wedwa nje. Ulinyaziwe, kodwa khona owalinyazwa ngenxa yakho. Asivala amehlo sikhuleke. Thank you Lord. Phama ngenyawo zengaphambili. Ngathi inkosi ukhuluma nami namhlanje ebusuku. Thank you Lord. Sukuma ngenyawo ngikhuluma nawe, gijima uze phambili. Ngilinyaziwe Nkosi. Ngilinyaziwe. Ngilinyaziwe. Umoya ongcwele angimangaza ngoba lento ngikhulume ngayo uthi xolela. Jesu msene Yesu wa Kohlebele Kohlebele Jesus Asikho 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 kahle ukuze uNkulunkulu ame nawe. Nkosi ngifuna ukuma kwi right position. Suka kuleso situlo ngikhuluma nawe nosindisiwe. Kulezi insuku zokugcina uNkulunkulu ngicela ukuma right. Ngime kanye nawe. Phuma kuleso situlo. Gijima uze ngaphambili. Asibize izoni, sikhuluma nabasindisiwe. Asibize izoni, sikhuluma nabasindisiwe. Before uNkulunkulu uqale lemvuselelo enkulu yomhlaba, angime right with you. Ukuze ngihambe nakwenzeka izinto. Uma esathi babugumbi wehle nomlilo. Wongena naye ehotela. Ngifuna abantu bathi Nkosi ngifuna ukuthwala lo mlilo. Suka esitulweni sakho. Nkosi kulezi insuku ngifuna ukuthwala lo mlilo. Ake ngiwuthwale. Wena ukhethi ubuso bamuntu. You are not the respecter of persons. Gijima gijima, sondelani sondelani sondelani. Moshanta kamoshanta. Abathi siyawufuna lo mlilo ozokwenza abahedeni baguqe phansi. Ah, bethi siyamfuna lo nkulunkulu. Give us your. Angazi uhlele nesitulweni sakho, u right, u satisfied. Uthwele inomlilo. Amadimoni nabantu abangakho bawubona inomlilo. Ah, I'm sick and tired of average Christians. But thank you, Master. Thank you, Jesus. Siphakamise isandla, uvule umlomo wakho. Ungalindeli ukuze khulume mina. Connect. Umthena wayethatha worship leave. Ah, begin worship him. Begin to magnify him. Begin to elevate his precious holy name. Musukthula. Begin, begin, begin to worship him. Rapakamoshianta la babasianta. Ndolo bobo shente le bebesianta. Olo bobo yende le bebesianta. Thank you, Lord. Vula umlomo wakho. Nkosi, bring peace in my life. Restore forgiveness in my heart. Thank you. Vula umlomo wakho. Lungisa indaba yakho namhlanje. Musukuthula, musukuhleba. Shanta kamoshi yente lebebesianta. Rakamoshi anda la babasionto. Aw, Nkosi uJesu, I hope niyithandile le video. I hope ni-enjoyile lapho umfundisi ethi yima kahle. Yo, inamandla le ntshumayelo. If uyithandile le video, ngicela ukuthi like this video, and mawuceda ukuyilike ngicela ukuthi usubscribe ukuze uzothola i-notification of new content esiyiposta every week. Ngicela ukuthi ube nosuku oluhle, u-enjoye. Come next time, meet us next time for more videos. Siyabonga kakhulu.